zingakanani ngobekezela noma isithazami zingakanani ngobekezela. Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo. Abaningi bayamazi ugogo Mseleku abajwayele ukuthi bangene enkundleni zokuxhumana ko-YouTube, ko-TikTok, ko-Facebook. Bayamazi ugogo Mseleku ukuthi uma efika ekhuluma uzokhuluma ngento ebalulekile. Namhlanje ngikhuluma ngokubethela, ukuthi ukubethela nje kulezi nsuku njengoba kuthiwe sihloko nje kubaluleke ngendlela eyisimanga. Njengoba kubalulekile nje kuye kufuna ukuthi uma sihamba kuthiwa siyobethela emzini womuntu sisebenzise ngisho umuthi wezulu uqobo ukuvikela izulu lapho masuke sifile, siphinde sibashiye ngisho nentelezi yezulu uqobo, hhayi lezi zintelezi eyezulu uqobo eqondene nezulu. Namhlanje ngithi anginikhombise ukuthi umuntu uma uhambe endaweni yobethela uzucuphe ngisho izulu uqobo, noma ngingeke ngize ngibe sengizisho zonke iy'nduku. Niyazi ukuthi uma senza izinto sifuna ukuthi sibuyisele emuva, siyaye sisebenzise impindamshaye, siyaye sisebenzise nanku umuthi. Lo muthi lo abaningi abalaphayo bayawazi, impinda le. Impinde kusho ukuthi lokho ma wenza umuthi wakho uhlanganise nalento, uthi uma usukhulumela le mpande ufuna ubuyele emuva kumuntu, umuntu uma etayijikijela ibese ubuyela emuva kumuntu lo bekade kwenza into njengoba uzwa negama lawo kuthiwa impindamshaye. Kuthiwa impindamshaye kulaba abasuke bekade nawe bekushaya, bese bona nawe ucupha iy'nduku zakho bese ubashaya ngale ndule. Le ndule iyodwa isebenzisa izinto ey'ningi kabi ngoba ngisho uqobo kuthiwa uzoyijikijela entelezini. Iyangena le nduku entelezini ngoba iyabona ilwa nezinto zonke ey'suke zizoza kuwena zizokuhlasela. Uyifaka ey'nto emthini eminingi ngoba ngisho emthini yokulokhuza, emthini yokuthi nje ufuna ukuchela ekhaya, ufuna ukwenza izinto zakhe ezithize ekhaya, iyasebenza le. Ngeke futhi ngikubale konke la isebenza khona ngoba ziningi kakhulu. Bese ubuya lapho uzothatha ngisho uqobo umanyazini uyalidonsa izulu ulishonise phansi, kodwa bese uthatha uqube nemithi uphinde futhi uzohlanganisa ndawonye nabo bonke laba futhi uhlanganise. Thina-ke mina ngibeseke ngithatha-ke angizokukhuluma konke bese ngithatha-ke nakhu lokhu ekunye engikusebenzisayo. Uyabona la amukho ongaboni la, ngeke ngibese ngisho konke ukuthi kuyini, kodwa la kufakiwe la iyona impindamshaye, khandlela elibovu, khandlela elimnyama, kwase kuboshelwa nomuthi ngoplastiki okuyiwona oyisibethelo lapho kulowo muzi la sisuke siya khona. Bese kuthi nakho konke lokho okunye sekuzobe kuyaphindisela emuva njengoba ubona ngikuphethe kukanje. Phethe kanje, iyaye ngithi uma sengifikile lapho bese ngigubha, bese ngifaka phansi lapho zonke iy'khala zomuzi nalapho eduzane ngisho yonke indawo le kufanele ukuthi kuvikeleke khona. Ngiyenze kanjena-ke. Ngibese-ke ngithi-ke kule mpinda le, ngoba phela sisebenza kaningi, bese ngithatha-ke la umanyazini. Ngithathe-ke la umanyazini, ngifaka la isichibi samanzi la kule ndishi le, ngase ngifaka umanyazini. Ngase ngithatha lezi zibethelo ezinye nazo izosebenza lapho ngisuke ngiyobethela khona. Ngase ngizigovuza njengoba ungasaboni nje. Yabona la, yizo zonke iy'nduku zokubethela lezi, ubona nje, iyo le impinda. Sengiyiphendule kaningi manje, sengiyiphendule omunye umsebenzi. Le muthi lo usewuwo lo, ubeke phansi ubone kahle. Impinda le sengiyinqumile le mpinda le ngase ngiyifaka la kumanyazini ukuze kukwazi ukuthi kusebenze lento engisuke ngifuna ukuyisebenza emzini womuntu, ngoba niyazi ukuthi lo vele izulu liyadonsa ushonisa phansi. Kodwa-ke njengoba sengimfaka kanje sengimfaka futhi sengimsebenza ngenye indlela, ngeke ngibe sengixoxa zonke itoni bese kuthi nalaba abahambe bethi bayalapha beqamba amanga bese bekopela. Bese-ke uma sengifikile-ke lapha emzini womuntu-ke sengikusebenzisile-ke lonke bese ngibashiya naloku. Lokhu ngizobe ngcono mhlawumbe ngesinye isikhathi ngiyakwenza ngikufake kube sey'ntambweni ukuze lo mndeni wala ekhaya usale uvikelekile, isistafu lesi esithakiwe ekuyisona-ke ngiyaye ngishiya phakathi kwekhaya ukuthi-ke sizobasiza noma yiphi indlela abangenza ngayo. Kwesinye isikhathi mhlambe khona ukuthi ngizenzile intambo ungayifaka sona abantu bazoyifaka emzimbeni wabo ngoba kufanele basale abantu la ekhaya bevikelekile.
bese kuthi-ke kwesinye isikhathi uma kuwukuthi mhlawumbe nami ngihambe ngisebenza imizi eminingi ngoba usungazi kwesinye isikhathi imizi ungakanani awusebenza. Bese-ke ngibashiyela ngithi anosale nenze bafake elokhuzeni base ngibashiya nomuthi ozosala ukuthi kwenze njengoba ngikade ngifikile phela. Bese kusala la ekhaya nabantu abebengasebenzi basebenze kuvuleke ngoba zonke izinto zala ekhaya zizobe sezilokhuzile seyivulekile ngoba ngizobe sengifikile phakathi kwaleli khaya ngabethela ngaqinisa ngase ngiyavala yonke into engasile eza phakathi kwaleli khaya. Kube sekusala la ekhaya sekuvuleka inhlanhla abantu akade bengawuthola umsebenzi kade befaka ama-CV bengasebenzi babe sebeyawuthola umsebenzi. Yiloko nje bengichake nginikhombise nje nami ngiyathaka. Angivezile-ke zonke iy'thako zami ekuyizona engizisebenzisayo uma ngihamba ngiyobethela. Ngibe sekuba ngithatha naleli dosha leli bese cha bathathe bagcoba nasecabheni noma kuthiwa izulu liyaduma ngoba siyalwa silwa nokuthi uma sesingenile kungabi khona okuzosala kwenzakale phakathi kwaleli khaya. Bonke abantu abasinda baphile kuleli khaya, bonke abantu babe right, kungabi khona umuntu ozothi noma esendleleni kube khona into ezomphazamisa. Iloko nje bengithi anginazise kona ugogo Mseleku namhlanje. Gogo sikhuluma ngesibethelo nje namhlanje. Ngiyabonga kakhulu kubalandeli bami. Ngiyacela ukuthi balandele amakhasi ami uFacebook, YouTube, TikTok. Bangene baseshe ugogo Mseleku noma ngabe kuwukuthi wena ubuqala namhlanje ukubona, kodwa ke ungene nje useshe ugogo Mseleku uzombona ugogo Mseleku izinto zonke azenzayo. Ngiyazichaza phela kusuke ngazozichaza kodwa ukuthi zonke ngizenza kanjani kodwa ngithe nje ngiphe kancane into encane nje namhlanje athi ake nginikhombise ngoba akubaluleke kabi futhi lamakhandlela leli khandlela lilodwa lenza omkhulu umsebenzi. Angisengizeki sekuhlangene kukonke kanje. Ngiyakutshela umuntu uyothi uyozama uganga uyoqhuma igazi ngamakhala ngihlanganisa naleli dosha lami la kulezi zinto esengizenzile la. Qhuma igazi ngomlomo nangamakhala ngisho ukuthi uyangena nje phakathi kwaleli khaya uzungisize uma kuwukuthi uyazazi ukuthi uyaganga kuleli khaya ungabisangena ngoba uma usungenile kuleli khaya lezoqhuma igazi ngomlomo namakhala bese beyakubona kwenzakalani kuwena. Thokoza makhosi amakhulu, siyabonga.